Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. uNkulunkulu munye, yena ohlezi esihlalweni sobukhosi owenza akuthandayo. Sothanda ukubingelela bonke abantu abalalele, ikakhulukazi laba abangcwele ababiziwe ngecebo lakhe, nalabo abavumayo bakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, izithandwa zezulu. Ngiyanibingelela nonke. Ngibingelela nabo bonke abantu abasemhlabeni, nalabo abanenkani abangafuni ukukholwa nokuvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Ngiyabingelela nakubona. uNkulunkulu azabambulele. Sizovula ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, wena uyinkosi nomsindisi. Baba wethu osezulwini, malituswe igama lakho. Sikhothame thina ngamadolo sikubonge ngobukhosi bakho, sikubonge ngomusa wakho kuba wena usifele wasibuyisela baba endaweni yokuthi sibe nobudlelwane nawe, singabi nakusoleka phambi kobuso bakho. Sigcina Nkosi sikulangazelela, sigcina imiyalelo yakho nezimiso zakho. Sibufuna ubungcwele ngoba wena ufuna sibe ngcwele Nkosi uJesu. Hlolisisa imoya yethu, hlolisisa imidlinzo yethu nezinhliziyo zethu ngezwi lakho Nkosi, usiqondise kuba intando yakho yenziwe empilweni zethu. Sikunika udumo ngaso sonke isikhathi ngoba wena ungcwele. Sithetheleleke Nkosi nala singahambanga khona, nala singenzi khona, singenakho ukuqonda kwemiyalelo yakho nezwi lakho. Usibuyisele endleleni, usinike nothando namandla okuthethelela laba abasonayo. Ungasingenise kulingweni Nkosi uJesu, kodwa usindise kuwo wonke amandla okubi eza nokumangalela kwabangcwele namandla esitha sabo bonke abangcwele uSathane. Kodwa sipha amandla Nkosi okumelana naye, siqinile okholweni, sime ezwini lakho Baba, ngoba ayikho enye indlela esinganqoba ngayo imisebenzi yokubi namandla kaSathane ngaphandle kwezi nangawo umoya ongcwele. Siholwa nguwe ngazo sonke isikhathi, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu, manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ngizocela njengamanje kubo bonke abantu abalalele, abakholwayo nabangakholwa, ukuba bathatha amabhayibheli akhona endlini noma ama-app asemafonini, siwavule sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini, sizwe ukuthi umoya ongcwele ikuphi akushoyo empilweni zethu. Masithi thina singcwele, siyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, nokuthi wafa wavuka kwabafileyo. Angihambi ngedwa njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu uMhlengi la. Over to you Mhlengi. Amen. Hallelujah. Siyamnika uNkulunkulu udumo. Amen. Hallelujah. Siyabonga abazalwane, siyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu engumsindisi nenkosi yakho konke. Amen. Oyinkosi aphinda abe indlalifa emhlabeni sezulwini nangaphansi. Yes Lord. Ngokuba iyasho incwadi ukuthi kwabhekwa ezulwini, kwabhekwa emhlabeni, kwabhekwa ngaphansi komhlaba, akekho watholakala ukwazi ukuvula incwadi esambulo Halamsi chapter 5 from verse 3. Ufuna usheshe. Isambulo isahluko sesihlanu ivesi lesithathu. Yebo. Kwakungekho namunye ezulwini nasemhlabeni. Kwakungekho lesi iBhayibheli kwakungekho namunye. Kwakungekho namunye. Wayengekho namunye. Kwakungekho namunye ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Kuphi? Ezulwini, isemhlabeni, nangaphansi komhlaba, owayenamandla okuyivula incwadi abuke kuyo. Akekho noyedwa owenamandla ukuthi ayivule lencwadi. And yabona into ephathana kabuhlungu ukuthi abantu baqhakambisa abantu ngaphezulu kwaJesu Kristu, noma bembiza uJesu Kristu bathi abambizi ngokukholwa, bambiza nje. uJesu Kristu ubaluleke ngaphezulu kwayo yonke into ekhona emhlabeni. So simelwe ukuthi mesikholwa kuye sisabe
singakholwa nje ngokuthi kuthiwa siphila ngaphansi komusa mase siyawuxhaphaza umusa ngokuba lo musa lo uma uphela wena ungekho endaweni efanele kwiposition yakho kuzoba khona inkinga. So njengoba kuthiwa ke kwakungekho uyena kuphela igama lakhe ekufanele silidumise silibonge ngoba ilona gama elakwazi ukuthi ligcine lithunyeliwe ukuthi lizosindisa thina. uNkulunkulu lwamzimba wawunika igama elithi Jesu Kristu ngokuba ke wayeuthembile ngayo yonke into ngokuba uAdam wawuphula umthetho uMoses azangapheleliswe. Yebo indaba. So njengoba uMoses noAdam engapheleliswanga uMoses wayethunyiwe face to face noNkulunkulu. Kodwa ke wahluleka endleleni ngoba wabuya akhale ngokuthi ke lo mthwalo uNkulunkulu amnike wona ungaphezulu kwamandla akhe yini angavele amphuce noma ambulale yikwayena ke. uAdam wawele sonweni. Ngakhala kakhulu ngokuba kungafunywananga namunye ofanele ukuyivula leyo ncwadi. Akekho watholakala kwayifanele. Owakufanele oyezokwazi ukuthi avule le ncwadi. Ngakhala kakhulu. uMoses watshelwa kwathiwa ke Moses abantwana bakwaIsrael bayakhala kuthiwa ke banxaniwe bafuna amanzi. Kwathiwa hamba Moses ufike ukhulume netshe. Lizokhipha amanzi. uMoses wafika wathatha udondolo eliphethe washaya ngalo itshe kabili kwaphuma amanzi ngokuba uNkulunkulu wethu uthembekile. Baze bathi abantu uNkulunkulu usangibusisile noma kuthiwa ke wena ngenzi lento eshoyo uNkulunkulu unginikile imali unginikile umsebenzi. Yebo uNkulunkulu uthembekile ukuze ngosuku lokugcina angabi nakho ukusoleka. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. uNkulunkulu akafuni ukusoleka. Amen. Yezindaba. Amen. So uma wena ungenakho ukumsaba uNkulunkulu ngenxa yokuthi wena unemali, unomsebenzi, kini niphila kamnandi, boba kukushiyele ifa, awusiboni isidingo sokukholwa nokuthi wenze intando kaNkulunkulu. Lokho kuukuthi wena uzimbela umgodi wesihogo. Ayikho futhi enye into esingakutshela yona engathi ingcono. So izwi incwadi ngokukaMathewu isahluko sesihlanu ivesi lesithathu. Babusisiwe abampofu emoyeni. Babusisiwe abantu abahluphekile ngokomoya. Ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Ngokuba yini yabo? Ngokuba umbuso wezulu ungowabo. So uma ukuthi wena ngoba unemali unayo yonke into oyidingayo lemhlabeni awumdingi uNkulunkulu wena usuthi ngokwenyama kodwa ngokomoya ulambile. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Manje uma ke umuntu elambile ngokomoya kufanele akhale. Akakhali kumuntu, ukhala kumoya oyingcwele ukuze umoya oyingcwele kube yiwo ozokugcwalisa ngemfundiso kamoya oyingcwele. Ngokuba incwadi yesambulo, incwadi emahubo yokuqala isahluko sokuqala from verse 1. So le ncwadi yamahubo ikhuluma kube sobala esifanele ukwenza thina abantu abakholwayo nomuntu ofanele ahambe ngendlela kaJehova. Okay. Incwadi amahubo isahluko sokuqala ivesi lokuqala. Ubusisiwe umuntu ongahambi. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Ngeziluleko zabantu abambi. Ongemi endleleni yezoni. Ongami endleleni yabantu abayizoni. Ongahlali enkundleni yabaqolodayo. Ongahlali kuphi endaweni noma esigcawini sabantu abazitshelayo, abantu abaqolodayo, abantu abazitshelayo njengoba bezitshela ukuthi ke no nginayo imali, nginayo imoto, nginakho konke, yini enye ngathi ngiyidinga uNkulunkulu. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. So wena ukholelwa izinto eziphathekayo and lokho kubhlungu ngokuba ke lezi zinto zonke incwadi yasho ukuthi ke sizofa sishiye ngokuba sifike sinqunu sohamba sinqunu. Ayikho into engathi ke sizoyiphatha sihambe nayo. So konke lokhu nokuziphakamisa kuyizeleze. Ngibuyele ngapha ngibuyele ekutheni ke simele ukuzithoba egameni kaJesu Kristu okuNkulunkulu yena yedwa ongenamphelezeli, ongenayo umbonisi, ozimele, owakhe izulu nomhlaba ngamandla akhe nangokuhlakanipha kwakhe. Akukho esingakwenza thina ongaphezulu kwamandla akhe. Akukho esingakwenza ukuthi ke sizame ukulingana naye.
thina simele ukuba yikhonzi, sibe yisebenzi, sibe ngabantwana, sibe ngamadodana namadodakazi. Iyona into ekumele siyenzele uNkulunkulu, ukuzithoba phambi kwakhe ukuze sikwazi ukuthi ke simjabulise. Iyona kuphela into esingakwazi ukuyenza. So sibonge uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe beqiniso abathumile ukuthi basifundise indlela, bashiye nemibhalo ekuyiyona mbhalo namhlanje esikhuluma ngayo, esihamba ngayo, ekuyiyona esisindisile. Ngokuba ukuba lembhalo lingekho, ngabe umuntu ubhukuda esonweni, and ngabe uNkulunkulu intukuthelo yakhe izosidla sonke. Kodwa sibonge uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe ababa nesibindi khona bebulawa ukuba bamezwini libe isisekelo. Ngokuba ke umvuzo akuwona walemhlabeni. Umvuzo esifunayo ukuphila okuphakade kuKristu. Sibonge uJesu Kristu ngabapostoli bakhe beqinisa ebathumile ukuze basishiye nevangeli, bamelane nenhlupheko ababebheke nazo ngesikhathi beshumayela ivangeli, beshawa, beboshwa, besatshiswa, bezingelwa, bebulawa, begxotshwa ngamatshe ngenxa yokuthi ke bamele ukuphila, bamele iqiniso. Baningi abantu abazonda iqiniso kunabantu abathanda iqiniso. Abantu abaningi bathanda ukutshelwa izinto ezizobenza bajabule kunezinto ezizobenza ukuthi zibakhulise. Ingakho uJesu Kristu kwincwadi kaMathewu chapter 34, chapter 8, incwadi kaMathewu chapter 8 verse 34. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 8 verse 34. Yes sir. Bheka, umuzi wonke waphuma ukuyomhlangabeza uJesu. Bathe bembona, bamncenga ukuba amuke emikhawulweni yale No, awuhlehla kancane ole 32. Wathi kubo, hambani. Ayasephuma angena ezingulubeni. Bheka, umhlambi wonke wagulukudela eweni, waphonseka olwandle, wafela emanzini. Kodwa ababezalusa babaleka baya emzini, babika konke nalokho okwehlela abakhwelwe ngamadimoni. Right, awuhambe lapha kwincwadi kaMark. No, ngiyaxolisa. Incwadi kaJohane chapter 8 verse 34, starting from verse 32. Incwadi ngokukaJohane isahluko 8 soqala ku verse 32 bazalwane. Bamphendula bathi, sinzalo kaAbraham thina. Asibonange sibe yizigqila zabantu. Yes sir. Wena usho kanjani ukuthi nizakuba ngabakhululekileyo na? Bamphendula bathi, siyinzalo kaAbraham thina. Asibonange sibe yizigqila zabantu. Wena usho kanjani ukuthi sizakuba ngabakhululekileyo na? uJesu waphendula wathi, ngiqinisile ngithi, yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono. Isigqila kambe asihlali phakade endlini, kepha indodana ihlala phakade. Ngakho-ke uma indodana inikhulula, niyakuba ngabakhululekileyo impela. So iqiniso liyakhulula. Yes Lord. Uma ukhululiwe ngokutshelwa iqiniso, hayi ngoba ngikuzonda noma mhlambe ngilwa nawe, kungakubi kuwena ucabanga ukuthi wena ke ngiyawahlulela noma ngiyajaja. Akunini owahlulelayo, kodwa ke izwi engilishoyo elasho uJesu Kristu eshumayela ngalo ukuthi ke okungabakhe bazokwenza intando ngokuba kwincwadi kaMarku, incwadi kaJohane
incwadi kaMarku chapter 8. Incwadi ngokaMark isahluko 8. Hambe kwincwadi kaJohane chapter 15. Maningi ama scripture manje agcina sengiphazamisa. Incwadi kaJohane chapter 15 from verse 9. NgokukaJohane isahluko 15 verse 9. Yes sir. Njengalokho ubaba engithandile nami. Njengalokho ubaba uNkulunkulu ethanda uJesu Kristu indodana. Nginithandile. Nathi sithandiwe nguye. Hlalani othandweni lami. Kufanele sihlale othandweni. Uma nigcina imiyalo yami. Nayo indaba. Uma kumele silandele imiyalelo ukuze thina sisindiswe, fanele silandele imiyalelo. Uma nigcina imiyalo yami. So, uma umuntu phambi kwakho ekufundisa ngezwi lenkosi, akazincengeli kuwena. Akakhulumi futhi indaba zokuthi wena fanele ube isicebi, ngokuba kuyashiya ukuthi lokho ke kusize. Singazibekeli umcebo noma ingcebo emhlabeni, kodwa ke sizibekele ingcebo yethu ezulwini. Lapho kungekho khona amasela, kungekho khona ukubola. So, ima imibhalo isitshela ukuthi ke asitshelane iqiniso, sikhululane ezonweni, ngokuba ke kufanele ukuthi sisindiswe ngeqiniso kunokutshelwa izinto ezingamanga ezizokwenza ukuthi sonke siye ebhujisweni. Thina sinanzuzo, asinamvuzo futhi. Ngokuba baningi abantu abaphatha iBhayibheli kodwa abasabi ukutshela abantu iqiniso, ngoba ke naye uhlele esonweni. Hayi ngoba ukuthi usaba ukukhuluma iqiniso ngoba naku usaba ukuthi bazomzonda. Mina anginandaba ukuthi abantu bayangizonda noma bayangithanda. Nginendaba nokuthi ngitshelile iqiniso, ngokuba ke lona lizokhulula, njengokuba lisho incwadi ithi ke lowo okhululiwe indodana yomuntu ukhululiwe ngempela. uJesu Kristu uthi uyindlela neqiniso. So uma eyiqiniso, why mina kumele ngikhuluma amanga bengishumayela? Why? Incwadi ngokukaJohane isahluko 16 verse 7. Kodwa mina nginitshela iqiniso. uJesu Kristu usitshela ini? Iqiniso lokuthi uma esitshela iqiniso uJesu Kristu, why abantu bengafuni ukwamukela iqiniso? Why bethi bayakholwa kodwa bafuni ukwamukela iqiniso? Ngokuba uJesu Kristu kusho yena uthi uyiqiniso. So, siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe. Le introduction ithatha isikhathi. Siyambonga uNkulunkulu. Lento engikhuluma ngayo akuyona engifuna ukushumayela ngayo, ukuthi izinto ezifikayo ekhanda ezenzakalayo, abantu bethi bayakholwa kodwa ke bengafuni ukukholwa ngokuphelele, ngokuba kunezinto ezibabambile zenyama, babanjwe inyama. Uyacabanga ukuthi isincwadi yamaRoma umpostoli uPaul ekhuluma ngokuthi uma ubhabhathiswe noKristu, ufile naye ngokombhabhathiso, ufe ngokwenyama, ngokuba uJesu Kristu wafa wabhabhathiswa ngombhabhathiso wokubulawa kwenyama, ngoba bamlengisa esiphambanweni. These bamlengisa esiphambanweni, bamfaka emgodini, kodwa ke emva kwensuku eziwu-3 wavuka. Into edala ukuthi avuke ingoba kubhaliwe phansi ukuthi yena ngeke aze akubone ukubola. Kufuneka kunqobe ukufa. Ingakho khona ingoma ethi ke, "Oh Nkosi uJesu, mdali wezinto zonke, wanqoba ukufa, wanqoba uSathane." Yayizwa indaba. Hallelujah. Nkosi uJesu ithi bese ingoma ithi mdali wezinto zonke. Kusho ingoma. Hallelujah. Kusho ingoma ithi mdali wezinto zonke. Wanqoba ukufa, wanqoba uSathane. So uma ukwazi ukunqoba imisebenzi yenyama, unqoba ukufa kwenyama. Unqoba ukufa kwenyama. Ngokuba umpostoli Paul uphinda asho futhi athi uma sikwazi incwadi yaseKorinte yokuqala kwaseKorinte chapter 15 gijime khona. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 15. Yes sir, imake ngifuna ukufundela phansi igcineni uverse 50 qala from verse 50. Amen. Verse 50. Yes sir. Kepha ngisho lokhu bazalwane, ukuthi inyama nagazi
akunakulidla ifa elingumbuso kaNkulunkulu. So emva kokuthi abanye abantu bayazibuza ukuthi uma ufa ngabe uzophinda uvuke uyinyama uyezulwini? No, ngokuba umpostoli Paul uthini? Kepha ngisho lokhu bazalwane ukuthi inyama nagazi akunakulidla ifa elingumbuso kaNkulunkulu. Inyama negazi ngeke lize liwudle umbuso kaNkulunkulu. Nokubola akulidli ifa elingukungaboli. Ngokuba ke umzimba wakho uma ubulala ekutheni uyeke ukwenza zonke izinto uNkulunkulu athi ungazenzi ukuze wena ube ngcwele, ukuze iqiniso elingumoya oyingcwele lihlale kuwe. Uzokwazi ukuzwa into engishoyo nento engifundisayo uthi amen kuyona uma umoya engcwele ekuwena nomoya weqiniso ukuwena. Kodwa uma wena ugcwele umoya kaSathane nemoya edukisile nedukisayo, wena yonke into engifundisa ngayo nento engishoyo ngithatha phansi eBhayibhelini, wena yubutha ngisitha kuwena ngokuba wena uholwa inyama. Inyama ikholela edukisekeni ekutheni wenze izinto uNkulunkulu athi azingeni ezulwini noma ngeke zikusize ukuthi ungene ezulwini. So uma ufa inyama yakho imsulwa uyibulala manje ngokuthi uyeke isono. Uma ufa wena ufe umsulwa ungcwele ngoba lezi zinto lezi eziyisono ugegile kuzona usaphila. Wasala wamsulwa enhlizweni yakho unembeza wakho wakutshela ukuthi wena usumsulwa ungcwele. Amacala akho uNkulunkulu athethelelile ngokuba ke uma ufuna ukuthethelelwa kufuneka ushiye isono. Amen. Right. So uma ufe ungcwele, uma sekuvuswa abafileyo kuvuswa inkazimulo umzimba omusha. Ngokuba ke egcineni uma sekuvuswa lo mzimba into yobisibuzwa le ncwadi yabaseKorinte ku chapter 15 verse 52 or verse 51. Ncwadi yokuqala waseKorinte chapter 15. Amen. From verse 2 52. Ngesikhashana ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina ngokuba icilongo liyakukhala abafileyo bavuswe bengenakubola. Bayovuswa benjani? Bengenakubola. So inyama yakho izobe seyifile yabola emgodini ngokuba ke wonke umuntu ophilayo manje uDavid naye wafa wakubona ukubola, umhlengi naye emefa uzokubona ukubola, uShembe lelimizo ngoNkulunkulu wenu usemgodini wakubona ukubola. Wonke umuntu ophilayo ngaphandle kwaJesu Kristu kuphela ongakubonanga ukubola. uMoses, uAbraham bakubona ukubola. Imizimba yabo ngesikhathi ikhazimuliswa. Ngoba phela ke umzimba kaMoses wakhazimuliswa noElijah wakhazimuliswa babonakala entabeni benoJesu Kristu kwincwadi kaMathewu chapter 17 from verse 3. So ngesikhathi bebonakala bekhuluma naye uJesu Kristu bekhuluma ngokufa kwakhe wayebakhombisa uJesu Kristu ukuthi labo bangasekho imizimba yabo iyakhazimuliswa. Ngokuba nakhu ngesikhathi uJesu Kristu esefile kwincwadi kaMathewu chapter 27 from verse 51 kwazamazama umhlaba kwaqheka amadwala kwavuleka amathuna kwavuka abantu ababefile noma babelele abangcwele bakhazimuliswa babonakala njengayo uJesu Kristu basebona emzini ongcwele uJesu Kristu abuya weza kuphi kubafundi bakhe ukuze enze njani abavula ukuqonda wahlala nabo izinsuku ezu40. So uma ke sesivukwa noma sesivuswa ngalo suku esiyovuswa ngalo isincwadi ke lapha kwincwadi yaseKorinte yokuqala chapter 15 from verse 55. Hallelujah. Kufa kuphi ukuqonda kwakho na? Umbuzo siyawubuza Kufa kuphi ukuqonda kwakho na? Awuphinde ihlahla kancane. Hallelujah. 54. Kepha nxa lokhu okubolayo sekwembethe ukungaboli. So lo mzimba wakho obolayo uma sewembethe umzimba wenkazimulo ongaboli, nalokhu okufayo sekwembethe okungafi. So umzimba wakho lo ofayo uma sewembethe lokho ongafi uqhamuka kuNkulunkulu. Kuza kugcwaliseka izwi elilotshiweyo wena wakhiwe. Amen.
lokho okungafi kuqhamuka kuNkulunkulu. Wena umzimba wakho wakhiwe ngenhlabathi. Kodwa umoya ophefumulele kuwena nomoya okumele uhlale kuwena uma ususindisiwe uqhamuka kulomoya ongafi. Ilo moya ekuthiwa ke wena uzothola ifa lawo uma ulandela imiyalo yonke kaNkulunkulu. Kuza kugcwaliseka izwi elilotshiweyo. So kuza kugcwaliseka lolozwi elilotshiweyo elithini? Kufa kugingiwe, ukufa kugingiwe. Ukufa kugwinyiwe. Kwaba ngokunqoba. Kwanqotshwa. Amen. Kunqotshiwe ukufa. So lo mbuzo lo wabe besowubuza emva kwalokho kuthiwani? Kufa kuphi ukuqonda kwakho na? Uma ukwazile ukuzigcina emseni kaNkulunkulu. Kufa luphi udosi lwakho na? Ungawuxhaphazi umusa nothando olunikiwe. Ulandele imiyalelo ebhalwe phansi. Uyobe sokwazi ukuthi nawe ubuze lo mbuzo lo. Ngeke uze ubuze lo mbuzo ungahambi ngemiyalelo kaNkulunkulu. Khohlwa. Ngeke uze ukwazi ukwenza lokho ngokuba yini ke wena wenze inkanuko zenyama. Udosi lokufa isono. Udosi lokufa isono. Udosi lokufa isono. Inkokhelo yokufa isono. Amandla esono ngumthetho. Amandla esono ngumthetho. Yezwa indaba. Amandla esono umthetho awunikiwe. Isono sifuna ukuphulisa umthetho. Amandla omthetho isono. Isono sifuna ukuphulisa umthetho. Uma wena ufuna ukuthambeka kaNkulunkulu, ukholwa ngokugcwele, uzohlala kuphi? Emthethweni kaNkulunkulu. Hallelujah. Uzohlala ezimisweni zakhe nakumiyalo yakhe. Hallelujah. Ukuze wena usindiswe ngokuphelele. Le ndaba yokuthi abantu bathi ke umuntu uhlulwa isono engamanje ufuna simjabukele singakhulumi ngokuthi yeke isono ngoba nako nathi uhlulwa isono. Yebo makabongwe uNkulunkulu osinika ukunqoba. Thina sibonga uNkulunkulu ngokuba usinika ini? Ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. Ngokuthi ke sikwazi ukuthi siphume esonweni. Sizakhishwa esonweni. Angikhathali ukuthi wena ngabe ufuna landulela kanjani noma uchaze isimo sakho. uNkulunkulu akanandaba nalokho. Makabongwe uNkulunkulu osinika ukunqoba ngenkosi yethu uJesu Kristu. Ungagqokisa umzimba wakho, uhlobise umzimba wakho, ufaka amagolide, ufake impahla ezibizayo, ube nemali yonke, wenza ama-surgery, ushintshe ubuso, ushintshe ukhala, ushintshe namazinyo akho. Lokho akunanzuzo. Lokho ukwenzela inyama kuphela nokubukeka kwakho ukuba usathane ujabuliswa yilokho. Izinto zenyama. Kodwa umoya engcwele uyakutshela ukuthi ke wena funa ube nokuqonda kwaNkulunkulu, fanele umesaba uNkulunkulu nezwi lakhe elungukuthi ke imiyalo yakhe ayikhiphile. Ukhiphile imiyalo ukuthi thina silandele lo myalo. Akayikhiphelanga nje ukuthi sibuke siyazi bese sithi ke hayi mina lungile angikwenzi lokhu but ke khona incwadi ahambe kwincwadi yaJames incwadi yaJakobe ukuze uthethelele izono vuma ukuthi wena uyisoni bese uvumile ukuthi uyisoni bese wena uyaphaphathiswa egameni kaJesu Kristu bese uyashiya incwadi kaJakobe emva kwencwadi yamaHebheru. Uzoqala from chapter 2 ufuna verse 1 sehle nayo. Incwadi kaJakobe isahluko sesibili kwivesi lokuqala. Yes sir. Bazalwane bami, Yebo. Ukukholwa kwenu yinkosi yethu yenkazimulo. Inkosi yethu yenkazimulo akuyona inkosi yethu yenyama. Akuyona inkosi yethu upresident. No, inkosi yethu yenkazimulo, lokho ongabonakaliyo manje esikholwa kukho ukuthi ke ngokuzayo nathi siyakufana nakho. Uma kuphela siphila ngokukholwa, kufanele siphile ngokukholwa kuphela. Bazalwane bami, ukukholwa kwenu yinkosi yethu yenkazimulo. Yes sir. uJesu Kristu. Yes sir. Makungabi nokukhetha abantu. Yayizindaba ngithini mina ke? Uma ngikholwa ngishumayela ngezwi
Anginakusaba mina upresident noma indoda esigwili esiqhumame nemali ngithi ke ngoba nami eqhamuka ngizokhuluma kahle kuyona noma ngizoyivulela indawo ngisayihlale lapha ya umunye umuntu asuke lapha ehlale phansi. No. Angisebenzi kanjalo. Anginandaba nalona, anginandaba nemali yakho mina. Ubulungiswa obufunakalayo ekufanele ngahlulele ngendlela elinganeyo nendlela efaneleyo kuphela. Uyahlupheka awunamali lemhlabeni. Izwi ufuna kulizwe. Ingane encane funeke izwi ukuze izokhula nokuqonda. Iyasho incwadi yezakha ithi ke khulisa ingane yakho ngendlela efanele ibe yiyo. Ungayibambeli ingane yakho uswazi. Yes Lord. Ngenxa ukuthi abantu incwadi yagcwalisa ukuthi ke zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kodwa uNkulunkulu ukala imoya. Abantu emehlweni abo bafuna ukwenza izinto ngendlela ke ejabulisa bona engathi zinhle emehlweni abo. So akufanele ngikhethe wonke umuntu ezwini laNkulunkulu sifa ngavunye. Ngoba uNkulunkulu kwincwadi kaRoma chapter 2 verse 11. uNkulunkulu akanandaba nokuthi mina ngiyashumayela izwi lakhe uma ngona ngesihogweni uma ngingaphenduki. 2:11. Yes Lord. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesibili verse 11. Yes sir. Ngokuba akukho ukukhetha umuntu kuNkulunkulu. Umuntu angizwa izincwadi zini? uNkulunkulu akakhethi umuntu. Akanandaba nemali yakho. Yes Lord. Akanandaba neposition yakho. And uNkulunkulu into ayinyanya kakhulu ngabantu ababusa lelizwe ukuthi ke bathanda ukuphakanyiswa. Bathanda ukuphakanyiswa. uNkulunkulu bazenza bona uNkulunkulu abafuna ukudumisa uNkulunkulu nokunika udumo uNkulunkulu. So uNkulunkulu uyayinyanya lonke umuntu oziphakamisayo. Akasho incwadi kaIsaiah chapter 2 verse 11. Kuthuma kuyona. Isaiah 2:11. Incwadi uIsaiah isahluko sesibili verse 11. Amehlo omuntu Uthi amehlo omuntu aziphakamisileyo umuntu oziphakamisayo ayakuthotshiswa uzomehlisa. So uNkulunkulu akanandaba nemali yakho akakhethi kusoba umuntu. Uma inhliziyo yakho ingakulungele ukugcina imiyalo yakhe, amehlo omuntu oziphakamisileyo ayakuthotshiswa. Lekwahla zakhe ebizayo noma kuthiwa nomkhumbi noma kuthiwa namatraki noma kuthiwa nani, uma ungamazi uNkulunkulu lokho uNkulunkulu akusho lutho ngoba akakhethi. Nokuzikhukhumeza kwamadoda kuyakufola. Lokho ukuzikhukhumeza ngokuthi wena ke unani, lokho uNkulunkulu akusho lutho. Uthi kuyakufola kuyowa. Kuphakame uJehova. Uphakame bani? Kuphakame uJehova kuphela. So ngalolo suku okumele aphakanyiswe manje sisaphila. Ukuze simphakamise kufuneka senze intando yakhe. Bela ngale ncwadi yaJakobe chapter 2 from verse 2. Iyona kuphela into ekumele siyenze. Akakhethi kusoba umuntu uNkulunkulu. Amen. Incwadi ekaJakobe isahluko sesibili kwiverse lesibili. Yes sir. Ngokuba uma kungena esinagogeni, uma kufika ebandleni noma esontweni, ngokuba uma kungena esinagogeni lenu umuntu onendandatho yegolide nezingubo ezicwebezelayo, kungene nompofu onezingubo ezimbi, nimbheke ogqokile izingubo ezicwebezelayo, nithi hlala lapha wena kule ndawo enhle, bese nithi kompofu yima lapha wena, noma hlala phansi kwesenabelo sezinyawo zami. Ngezwe lonto le abantu abafundisi abenza lezi zinto emabandleni, mengena umuntu oyisigwili bafuna ukumhlalisa endaweni engazi ukuthi ke uspecial. Alo muntu oyisigwili kuyisoni, abashumayeli ngesono. Lo muntu uhleli lapha esontweni kuya position le abambeke kuyona, utshela ukuthi ubusisiwe. Anikhethi yini? Mlindi. Hallelujah. Uzitshela ukuthi ubusisiwe ngokuba ke busiswe umuntu ogqoka impahla ezigcolile noma ezingasile emehlweni abo. Kodwa lo muntu inhliziyo yakhe ilungile, ukhonza uNkulunkulu ngokuphelele, uzithobile, wenza yonke into efanele ngokuthobeka nangokuzikumsulwa. Hallelujah.
bazothatha umuntu wesikhohlakala ongakholwa ngoba naku ugqoka iringi ecobezelayo ufake nempahla ezibizayo uhamba ngemoto athi mekhuluma naye ivuleke icapha engazange azathinta okhiye. Hallelujah. Ngoba yini ke ukwahlulela kwabo bahlulela ngokwamehlo enyama. Ubulungiswa abukho. Amen. So lokho kubenza bona ukuthi ke babe ngabantu aba-weak ngokuba ke bahlulela ngokukhetha. Babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Ukuze wena udle ifa lomhlaba kufuneka uzithobe ube nomusa. So uma uzongena esontweni ngenhloso ukuthi wena ke kufanele uzwakale uma usukhona ngoba ufake isuit ebizayo, ufake neperfume ebizayo, ufake nezicathulo ezimbalabala. Kufuneka uthole i-special attention. No, cha nakanye. Kufanele uthole iposition ngoba noma unikela wena unikela ke ngekhadi. Cha nakanye. Ayikho lonto leyo. Imali yakho ayinamsebenzi uNkulunkulu. uNkulunkulu akanandaba nempahla zakhe ebizayo. uNkulunkulu akanandaba nemoto yakho okhuluma nayo isuke izokulanda lokhona. Amen. uNkulunkulu ufuna imoto yakhe engaphakathi kwena inhliziyo ukuthi ke akhulume nayo iphendule ngalendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Amen. Ngoba konke lokho sikwenza la emhlabeni kuyizeleze. Amen. And futhi ilethela ukuthi incwadi kaTimothy ungangifundela noncwadi bese ngincwadi kaTimothy. Incwadi kaLeviticus isahluko 19 verse 15. Yes sir. Ningenzi okungalungi. Ningenzi ungalungi. Nina abantu enifundisayo nenahlulelayo ningenzi ungalungi. Mmeli upresident uyiphoyisa police station uyiboss emsebenzini uyimanager emsebenzini ungenzi ungalungi. Ekwahluleleni uma wahlulela kusho ukuthi ke uyajaja umuntu wahlulela isimo. Kungathi ngoba naku khona umuntu omthanda kangcono wena uzomnika i-attention engcono kunabanye. Discuss izinto zomsebenzi nomuntu oyedwa kodwa kunabantu ufuna ukukhuluma nabo lezo zinto wena ukhetha abantu. Amen. Hallelujah. Uyangena esitolo uzothenga ngoba naku awugqokile awuphethe okhiye bemoto noma awugqokile ngendlela ethize ubona umuntu ongale kwethile akubuka akhulume nawe noma kanjani ngokuba yini ekhanda lakhe akafundisekile. Wahlulela abantu ngokubabuka. Mengena umuntu onemali ozibonakalisa ukuthi unemali aethe nice. Akhombisa ukuthi ke unomusa kodwa mengena nje umuntu ongagqokile kahle noma engamqondi ufuna ukukhuluma naye noma kanjani. Yini ngoba yini nina abantu nahlulela ngamehlo enyama anahluleli ngokomoya. Awumlindi umuntu azakhulume akhombise ukuthi unhlobo yomuntu. Ngiphi incwadi kaMathewu yaTimothy? First Timothy chapter 6 from verse 9. Incwadi kaTimothy isahluko 6 verse 9. Kepha abafuna ukuceba. Kepha yabona inkingi sekutheni abantu basibona ukuthi bawutho ngoba nakho sebenemali. Abantu bayakopela ngakho iBhayibheli lithi ungafisi into kamakhelwane yakho ngoba lezo zinto izona lezo zinto futhi eziletha izinkanuko. Lezo inkanuko eziletha ukuduka nokulahleka ekukholweni. Yingakho ngithi mina ke ngiyigxeka iTV, ngiyigxeka nemedia kanye nomculo we-hip hop bese bethi ke no lento esuke sengazosifundisa ungafundisa kanjani ngento ekhuthaza ke umngcola nobubi nobusathane. Phambene nomyalelo kaJehova. Nidlala ama-movie abantu badubulana ama-gangster ayikho into efundwayo lapho entertainment leyo nesijabulisa. So ubona khona abantu abagcola amajele jabulisa inyama befuna ukuba ama-gangster bebona wonke ama-movie bebona TV yizo. Ubona khona abantu abayitabane ngokuba lezi vele zidlaliwe na TV bekhuthaza abantu ukuba beyitabane. Ubona kukhona ingane
ezingafuni ukuhlonipha abazali ngokuba lezi zinto zidlaliwe ku TV ukuthi izingane zingabahlonipha abazali. Ababusi balelizwe uNkulunkulu akaneme ngabo ngokuba ke bavumela yonke into ephambene nokulunga ukuthi yenzeke. Yes, Lord. Umuntu ashintshe acula igospel ikhwaya esontweni ecula kahle ngenxa yemali, asecula ngamantombazana, acule ngama-drugs, acule ngotshwala, aqala agqoke ingubo ezinane. Ingakho iBhayibheli lithini? Hallelujah. Ngokuba Kepha abafuna ukuceba umuntu ofuna ukuceba, umfundisi kade eshumayela kahle igospel iphelele, eyela abantu ebafundisa ebakhipha ezonweni bayela ekulingweni kwiqiqi ngenxa yokufuna imali nokuthi uyabona ukuthi abantu bayaphuma kule bandla lakhe bayaphela. nasesihibeni Labantu bephuma lana bakulamasonto laba bekhona befundiswa khona ukuthi ke bazoba yigwili. Lalela ngokuba ke bazoba yigwili, naye usiyashintsha igospel, usiyaziyeka ezinye izinto manje ufundisa ngazo. Akasashumayeli ngeitabane ukuthi ke kwisinengisi ukuba isitabane, akasashumayeli ngokufeba ukuthi ke uNkulunkulu akabafuni abantu abafebayo, akasashumayeli ukuthi abantu abayekutshwala, akasashumayeli ukuthi ke umuntu esifazana angagqoka ibhlukwe. Usiyavumela abantu besifazane ukuthi bashumayele esontweni. Amen. Yini? Hallelujah. Funa imali, ukufisa imali. Uqale emfundisi oqondile, kodwa ngenxa yemali waqala wagobisa amajolo, wahamba egobisa amajolo. bayela ekulingweni Themba kwaloko yenda imali esontweni, uyabona ukuthi iyangena imali, wagobisa iqolo. Megobisa iqolo uyabona ukuthi imali iyangena, uvumela nekhanda lagoba. Waphenduka isiyoyoyo sikamfundisi, waphenduka isithingithingi. Ngokuba yini ke? Uthanda imali ngaphezulu kweqiniso. bayela ekulingweni Baholelwa ngokufisa imali. Uholelwa kuphi? ekulingweni nasezihibeni Nesezihibeni nasezinkanukweni nezinkanuko eziningi. So lo mculo lo we-rap, umuntu ade sibazi esifunda naye ngokuthi njalo kwi-channel yakubo ekhokhelwayo uhleze ebuka lo mculo we-hip hop, balalela lo mculo we-hip hop, ama-radio stations. Ayikho into ethiwa ithalente yokucula nge-hip hop, nekwaito nehouse. Ukuzijukuza enhlokweni, nehlala enyuka, niveza izinqa, nidle ama-drugs, niphuza utshwala, nikhwazana, nibulalana. iBhayibheli lithi ke asihubele uJehova, asicule amahubo siculele uJehova. Akushiwa ukuthi asiculele uJezebel, akushiwa ukuthi asiculele uJezebel, no. Akushiwa ukuthi asiculele insangu namantombazane. Yes, Lord. Ngiyathuka emlomeni ngingcolile, thuka inhlamba nami nganginjalo, kodwa ke uNkulunkulu ngoba ungisindisile ingakho ngimla ngintshela. Yes, Lord. Nami ngangiyithanda hip hop. Amen. Amen. Hallelujah. Do you understand? Amen. Hayi ukuthi ngikhuluma ngale zinto ngoba kuthiwa mina ngizalwe ngingcwele, no. Siyazi. Izinto esizaziyo lezi ukuthi azikhokheli ziholela abantu ekubhujisweni. Amen. Sifuma kuzona. Ngokuba siyazibuka lezi zinto ku TV ziyashayina. Amen. Iyasho iBhayibheli ukuthi akuyona yonke into ecobezelayo eyigolide. Yes, Lord. Amen. Ngoba bese ufika ngisho abangani bakho ba-act engathi abangani, kodwa kubona abangani bakho. NoSathane u-act engathi muhle, unokwazi kodwa akanakwazi. Ngoba bese ufika eduze kwakhe unokwazi umhlola, kuyavela ukuthi hayi akulona igolide lokhu, kuhlokisiwe ngathi igolide. Ziningi izinto zamafake kini, khona amavesela khona kini othi moluphala likhipha ukuthi akulona igolide, into efakiwe ngaphandle le. Yes, Lord. Hallelujah. Akuyona into ecobezelayo ibukeka inhle oyitshela ukuthi ilungile. Amen. Kunzima vele ukwamukela iqiniso, kodwa lona lizokukhulula ngoba kufanele ukusindiswa yilona iqiniso. Yes, Lord. Yonke lento le eniyenzayo iyizeleze. Amen. Ade ulungile umfana wentombazane, kodwa waqala wangenwa yi-lifestyle oyibona ku TV, washintsha indlela ogqoka ngayo, wafaka icici ekhaleni, wafaka icici emlomeni. Awazi ukwenzelani lokho ngokuba ubonile kwenziwa nawe uyakwenza. Kopela. Hallelujah. uNkulunkulu wazakhuluma kwincwadi kaJeremiah chapter 9 verse 8 or chapter 9 verse 13.
ngokuba lezi zinto lezi niyazenza kodwa aninalo ulwazi ukuthi nizenzelani. Niyabona benza naniyenza sho ngesitayile esisha esifikile. Ubona wonke abantu alokushini bezinto eyodwa. Bathi uma kurong ngani ngoba yini nenza izinto eziphambene nokungcwele nithi nisindisiwe. Hallelujah. Jeremiah chapter 9. 9:13. Hallelujah. Incwadi uJeremiah isahluko 9 verse 13. Yebo. uJehova wathi, uJehova wakhuluma wathini? ngokuba sewushiyile umthetho wami. Ngokuba nishiyile lalela uma kade ulazi iqiniso wayishiya Engawubeka phambi kwakho. Sinikiwe imiyalo ekumele siphile ngayo nemiyalo ekumele silandele. Bengalilalelanga izwi lami. Bengahambanga ngalo. Yini niphumile endleleni abanye abakwazi ukubuyela ukukholwa. Abanye bebeza umuntu eshumayela bacanga ukuthi umuntu ohlanyayo ngoba yini abashumayela abashemezwayo ba weak. Bakhuluma ngezinto ezimsangano. Kepha belandela inkani yenhliziyo zabo. Labafundisi abafundisayo balandela izinkani zenhliziyo zabo. Kepha belandela inkani. Nabantu ababalandeli nabo balandela ini umfundisi ofana nabo. Nabo bafana naye umfundisi. Belandela inkani yezinhliziyo zabo. Nawo Bhali. Balandela uSathane. Bhali uSathane. Abakufundiswa ngoyise. Angithi izindaba ithini? Ubaba wakho akafundisekile. Mkhulu wakho akafundisekile. Ugogo wakho akafundisekile. Uma wakho akafundisekile. Umfundisi wakho akafundisekile. Yini ezophuma lapho? Ngitshela yini ezophuma lapho? Uthini uNkulunkulu ngale khona ayishoyo ngokuthi abafuni ukulalela. Hallelujah. Ngalokho usho kanje uJehova Sebawothi. Ngalokho uthi uJehova Sebawothi. uNkulunkulu kaIsrayeli. uNkulunkulu kabani? kaIsrayeli. uNkulunkulu wabangcwele. Hallelujah. uNkulunkulu wabangcwele uthini? Uthi bheka, ngiyakubanika laba bantu ukuba badle umhlonyane. Uthi uyabanika ukuthi badle ini? Umhlonyane. Baphuze amanzi enyongo. Bazodla umhlonyane ngemafutha. Amen. Nizodla amafutha. Lento abayenzayo mabehlola. Lezo nto le. Ethi bayabhula bathwasa. Bathatha zonke izinto imhlonyane lezi ezibekiswa lapha bazidla amafutha ngeke azanika impilo ezokubulala amafutha. Phuza amanzi anenyongo uphuza izinto ebabayo. Yini? Ngoba ufuna ukuzwa. Uzokuyekela uNkulunkulu. Amen. Akunikelele kule moya lo obhizo izingelayo ngokuba yini awufuni ukuphuma ukulandela imiyalo ukuphuma esonweni ulandele imiyalo yakhe. Lezi ndaba. Amen. So le mali zenu nale entertainment yenu nalokugwili benu engithoma ngakho kuniholela ekubhujisweni. Akukho ukuphila kukho. Akukho ukuthula kukho. Ukuba benu bayigqila zeyidakamizwa bangena bephume ema-rehab center. Omunye afelwe ikusasa lakhe ngenxa yokuthi ubedle cocaine. Banibulala nabo cocaine. Abanye baphenduka izibotho banephuza face. Uyazazi mosibuke sibukwe nongenje. Abanye badweba ama-tattoo bekambana ama-tattoo adwebe igama lendoda akasathandani nayo naleyo ndoda le gama lisele emzimbeni uyazisola. Abanye banama-tattoo bad girl ezincenza ngasese ezithweni zangasese bawo-bad girl. Ntombazane embi. Ntombazane embi uyazisho yabo uSathane uzabaqamba amagama bayawamukela ngoba nabo babona uRihanna babona uNicki Minaj. Hallelujah. Incwadi uJeremiah isahluko 23 verse 15. Ngalokhu usho kanje uJehova Sebawothi ngabaprofeti. Uthi bheka, ngiyakubanika ukuba badle umhlonyane. Bazodla yini? Umhlonyane. Bazodla umhlonyane. Baphuze amanzi enyongo. Baphuza amanzi enyongo. Ngokuba ukungabi naNkulunkulu kuphume kubaprofeti
kwaya ezweni lonke. Yayizindaba. Amen. Ngabe nabo abantu abaqondile abakhuluma izwi leqiniso kungene kubona abafundisi bamanga ngenxa yokulingeka belingwa imali bafuna ukuba yigwili bafuna ukuhamba ngama-Porsche bafuna ukuhamba ngama-Range Rover bafuna ukuhamba ngama-Lamborghini bafuna ukuhamba ngawo lonke uhlobo lwemoto ezikhona emhlabeni yini inkanuko zokufisa izinto ongenazo. Prosperity gospel. Hallelujah. Lalela anginandaba ukuthi unemali engakanani lo mali yakho uma uyenza ngendlela engafanele and ekubeni wakho nemali ungamesabi uNkulunkulu. Hambe kwincwadi kaJakobe. Sahluko 2 from verse 3. Sifuna ukuba Incwadi kaJakobe ngali iBhayibheli isahluko sesibili verse 3. Yes sir. Nibheke ogqokile izingubo ezicwebezelayo. Yes sir. Nithi hlala lapha wena kule ndawo enhle. Yes sir. Bese nithi kompofu yima lapha wena noma hlala phansi kwesenabelo sezinyawo zami. Anikhethi yini nibe ngabahluleli abanezizidlo ezimbi na? Abanezizidlo ezimbi na? Abango emibi ngokuba ke wena ubuka umuntu umahlulele ngamehlo ukuthi okay ngoba lo akanamali akahlale phansi ngoba lo ugqoke kahle unemali akahlale esihlalweni. Ukuhlanya lokho uyahlanya indlela ohlulela ngayo indlela yokuhlanya ngoba uhlanyiswa yini imali. Uhlanyiswa imali ikwenza ungakwazi ukuhlulela ngokweqiniso. Yizwani bazalwane bami abathandekayo. uNkulunkulu akakhethanga yini abampofu ezweni babe ngabacebileyo ekukholweni? Ithi incwadi babusisiwe abahluphekile emoyeni. uNkulunkulu ufuna abantu abahluphekile ngokomoya. Hayi ngokwemali. Mobusa ubusa ngobuhlakani. Uma ubusa ngobuhlakani enye incwadi iyasho futhi incwadi kaMshumayeli iyakhuluma the same thing. Masaba uJehova. Ukuthi uma uyisilima awuhamba umbhelo incwadi lapho kwincwadi kaMshumayeli ngifuna uyifunde phansi chapter 9. Funa ungifundele yona lo ncwadi from chapter 9. Incwadi uMshumayeli isahluko 9. Ungihamba ungifundele lapha ngifuna ungivule from starting from verse 2. From verse 2. Yes sir. Konke kungabehlela bonke. Konke kungabehlela bonke. Olungileyo nomubi. Omuhle nohlambulukileyo nongcolileyo. Onikela ngomhlatshelo nongenawo umhlatshelo. Omuhle abe njengesoni. Ofungayo njengowesaba isifungo. Right. Amen. Umuntu ufuneke osabayo bonke abantu bayifana bazofa. Konke kungabehlela bonke. Konke kuzosehlela thina sonke ohlaphe noyisilima. Olungileyo nomubi. Olungileyo nomubi. Omuhle nohlambulukileyo nongcolileyo. Yes sir. Onikela ngomhlatshelo nongenawo umhlatshelo. Omuhle abe njengesoni. Ofungayo njengowesaba isifungo. Hallelujah. Angifundele phansi ogcina ngikuzwe. Ofungayo njengowesaba isifungo. Hallelujah. Umuntu ufuna ahlale kulento le ayifungileyo. Asaba uNkulunkulu. Amen. Right. So, ufuna ukukhuluma ngale yokuhlakani. Ngifuna ungifundele uverse uhamba ungifundela kade ngibona manje. Ngifuna ungifundele verse 16. Hallelujah. uMshumayeli isahluko 9 verse 15. Verse 16. Verse 16. Yes sir. Ngase ngithi
Ukuhlakanipha kuhle, ukuhlakanipha kuhle, kunamandla, kunamandla. kepha ukuhlakanipha kompofu kuyadelelwa. So ukuhlakanipha kuhle, Amen. ukuhlakanipha kuhle. Ungaba nemali uphinde ube isilima, Kunamandla. ungangabi nayo imali kodwa ube nobuhlakani. Yes, Lord. Ubuhlakani bakho abuhleli ekutheni ke ube nemali. Amen. Amen. uSolomon wacela ubuhlakani nokuqonda nenhliziyo elalelayo. Yes, Lord. Akacelanga imali, akacelanga ukuthi kufa abantu. Qana ke. So uma ke uthi uhlakaniphile kufanele uhlakaniphe ke ngokwazi imiyalo kaNkulunkulu, uyisabe, uyigcine. Amen. Ukuhlakanipha kuhle kunamandla, kepha ukuhlakanipha kompofu kuyadelelwa, namazwi akhe awezwakali. Yes sir. Amazwi abahlakaniphileyo ezwakalayo ekuthuleni mahle. Amazwi abahlakaniphileyo ezwakalayo Ekuthuleni ekuthuleni mahle. mahle. Yini? Ukusebenza, ukwenza ngezenzo, not ufuna ukubukwa. Ukuhlakanipha kwenyama ufuna ukubukwa ngayo yonke into nayo. Amen. Kodwa ke lokhu okuhlupheka ngokomoya, Amen. ulambela umoya oyingcwele, Yes, Lord. uthole umoya oyingcwele, wenze izinto zikamoya oyingcwele, uhlakaniphe, ube isicebi ngokomhlakani. Kodwa ke ungabi nayo imali ephathekayo, kodwa impilo yakho inokuthula. Amen. Kunesithembiso onaso sokuphila okuphakade, kunomuntu onemali, onayo yonke into, kodwa uyisilima, akazi lutho, umphefumulo wakhe u-empty. Iphakethe lakhe ligcwele imali, kodwa umphefumulo wakhe u-empty. Amazwi abahlakaniphileyo ezwakalayo ekuthuleni mahle, Azwakala ekuthuleni, kunokumemeza kobusa phambi, kunokumemeza kobusa phakathi kweziwula. kunomuntu ngithini, unemali, ubusa abantu, kodwa uyisilima, wisihlupheki, kodwa ugcwele ubuhlakani, ubusa kangcono. Ukuhlakanipha kungcono kunezikhali zokulwa. Ukuhlakanipha kungcono kunani? Kunezikhali zokulwa. Ukuhlakanipha kungcono kunezikhali zokulwa. Ngokuba oyedwa owonayo angachitha okuhle okuningi. Umuntu oyedwa onayo angachitha ini? Okuhle okuningi. Kodwa ubuhlakani bunamandla ngaphezu kwezikhali zempi. Ingakho uNkulunkulu ethi ke isikhathi sezimpi siphelile, ungabulali. Amen. Hallelujah. Kumele siphilisane ngokuthula, ngokubuya ukuthi uyena obulalayo. Yes, Lord. Imiyalelo iyasho ukuthi ungabulali. Ungaphindi. Ungeke. Ngafakazi. Funda incwadi kaJakobe chapter 2 verse 5. Incwadi kaJakobe isahluko sesibili verse 5. Izwani bazalwane bami abathandekayo. uNkulunkulu akakhethi yini abampofu ezweni babe ngabacebileyo ekukholweni. uNkulunkulu walanda uDavide. Wamlanda uDavide, emlanda kuphi? Ekuluseni. Wamenza inkosi. Babe ngabacebileyo ekukholweni nezindlalifa zombuso. Wayengacebile ngemali. Wayecebe ngokukholwa. Ingoma zibhalile kwincwadi yamahubo ezibhalela uNkulunkulu. Ukukholwa kwakhe, ekholwa uNkulunkulu ebulala ke umFilisti, bathi yini Philistine. UmFilisti. Ebulala umFilisti. Amen. Ngesihlingi. Amen. Ngetshe lodwa. Ngokukholwa. Amen. Hallelujah. Nezindlalifa ulanda abantu abahluphekile. Ngokomoya. Hallelujah. Abalane abalethe kuye. Busisiwe abampofu. Labo bayigwili uthi uma bengafuni ukuphenduka ezindleleni zabo bazowa. Amen. Qhubeka. Hallelujah. Babe ngabacebileyo ekukholweni nezindlalifa zombuso. Fanele sibe abacebileyo ekukholweni
awuthembisa bona sibe indlalifa zombuso awuthembisile kulabo abakholwayo abamthandayo na, abakholwayo nabamthandayo. Qhubeka. kepha nina namdumaza ompofu. Kepha nina bantu wena hlulela ngongalungi niyamdumaza ompofu, nimbeka phansi, nimbukela phansi. Abacebileyo abanicindezeli yini? Umbuzo uthi labantu abavotelayo ke sikhuluma ngokuvota manje ngoba niyabavotela kithi. Anicomplain ngabo niphinde nishaye istrike nehlele enyuka la niqhoba itoyitoyi. Abanihudulele emacaleni na? Emva lokho baphinde banibophe. Bona labantu abavotelayo abanemali ngoba yini nani nifuna imali. Abahlambalaza igama elihle enibizwa ngalo na? Yenza indaba. Abantu bathi bamakholwa bamba bawuntshontsha. Bawutapa. Bathi bamakholwa. Ayikho lonto leyo, lona ikholwa wena. Yes Lord. Ikholwa ngelitape liphila ngomusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu uwenza isibonelelo. Ngoba yini awuphileli izinto eziphathekayo. Konke lokhu kuzodlula. Kodwa wena ngokuthi uhamba wotapa, uhamba wontshontsha, usuphulile omunye umyalo kaNkulunkulu, guilty. Yes Lord. Utholakala unecala uma wahlulelwa. Yes Lord. Ngokuba imiyalo kaNkulunkulu ayikhethi ukuthi ngabe uyisigwili noma ngabe usihlupheki. Uma wenza uphambene nemiyalo kaNkulunkulu uguilty. Munye nasesono. Funda khona uzofika lapho futhi batshele. Kepha uma nigcina umthetho wobukhosi ngokombhalo wokuthi, Uma sigcina umthetho wobukhosi ngokombhalo wokuthi wothanda umakhelwana wakho. othina uphinde ufunde. Kepha uma nigcina umthetho wobukhosi, Kepha uma sigcina umthetho wobukhosi ngokombhalo wokuthi umbhalo obhalwe phansi umyalelo uthini? wothanda umakhelwana wakho Wothanda njengalokho umakhelwane wakho njengoba nawe uzithanda. uzithanda wena. So uma mina nginemali wena ungenamali, ngeke uze ukubona ungabi namali kwami ukuba wena uthanda mina njengoba wena uzithanda. Nenza kahle. Yona nto engakwazi uma wena uzongibuka mina indlela engigqoke ngayo, wena uzibona ukuthi ungcono ngoba wena uhlala emzini oyisitezi, mina ngihlala emjondolo, mase uthi wena ke wena ungcono. Kepha uma nikhetha abantu, Kodwa uma ukhetha abantu, nenza isono. angisho izindaba ngithini? Uma ukhetha abantu nawe uyisoni. Nilahlwa ngumthetho. Ulahlwa yini? Umthetho. Awulahlwa ngomhlengi. Ulo abantu bethi-ke ujaja abantu, angijaji muntu mina. Njengabaweqayo. iBhayibheli lithi uma wahlulela ngokungabi neqiniso Nilahlwa ngumthetho. Umthetho ukulahlile. Njengabaweqayo. Uguilty. Ngokuba ogcina wonke umthetho. Ngokuba wonke umuntu ogcina umthetho. Ngokuba ogcina wonke umthetho. Yes sir. Kepha aphule akubheke kowodwa. Uma umuntu egcina wonke umthetho kodwa ke kuzeke uphule okukodwa womthetho. Akubheke kowodwa. Ukhubeke kulowo wodwa unecala. Unecala kuyo yonke. Unecala kuyo yonke. Unecala kuyo yonke. Ufunde. Ngokuba ogcina wonke umthetho. Ugcina wonke umthetho. Kepha akubeke kowodwa. Kepha khona wodwa ongawenzi. Unecala kuwo wonke. Unecala kuyo yonke ngoba wena utholakala unecala. Amen. Amen. Yenza lonto leyo. Ngicela ukuthi ulungile. Amen. Ngoba naku wena awubulali kodwa uyaphinga. Ngokuba yena owathi ungaphingi wathi futhi ungabulali. Ngokuba lo othi yena ungaphingi athi futhi ungabulali kodwa aye njani? Uma ke ungaphingi kepha ubulale, ungoweqa umthetho. Haleluya. Uyawugcina omunye, unecala liyakulahla icala. Uguilty. Sifanele ukugcina yonke imiyalelo. Amen. Sifanele ukuhamba ngayo yonke imibhalo ebhalwe konke. Khulumani kanjalo, nenze kanjalo njengokufanele. Indlela okhuluma ngayo, indlela kumele wenze ngayo, ngendlela efanele. Abaya kwahlulelwa ngomthetho wenkululeko. Umthetho wokukhululeka yiwona lesishumelayo. Ufuna ukukhululeka? Hambe kwincwadi
kaMathewu chapter 19 verse 18 mawufuna ukukhululeka 19:18 Hallelujah. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 19 verse 18. Wathi kuye, miphi na? Verse 17. Wathi kuye, ungibuzelani ngokuhle na? Munye omuhle. Kepha uma uthanda ukungena ekuphileni, uma ufuna ukungena ekuphilweni, gcina imiyalelo. Uma ufuna ukukhululwa ezonweni zakho, gcina imiyalelo. Wathi kuye, miphi na? Wabuza umfana wathi, miphi imiyalelo kumele ngigcine? uJesu wathi, yile, Nansi, ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungantshontshi, ungafakazi amanga, ungabi ufakazi wamanga, ungafakazi ngamanga. yazisa uyihlo nonyoko, Hlonipha uyihlo nonyoko, othanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda njengoba wena. nawe uzithanda. Emva kwalokho bese uyahamba kwincwadi kaMathewu chapter 22 verse 36. 22:36. Incwadi ngokukaMathewu Imiyalelo 6 lebaliwe ngale bese kuzoba khona omkhulu ngaphezulu kwayo yonke. isahluko 22 verse 36. Yes sir. Umfundi verse 35. Omunye wabo isasimthetho wamlinga wathi, Isazimthetho. omunye wabo isazimthetho wamlinga wathi, mfundisi. Uthi yini? Uyisazi umthetho. Omunye wabo uzolinga uJesu Kristu uyisazi umthetho. Khona abantu abawaziyo umthetho kodwa ke bayawuphula bona. Wathi, mfundisi, ngumuphi umyalo omkhulu emthethweni na? Imuphi umyalo uJesu omkhulu emthethweni na? uJesu wathi kuye, woyithanda inkosi uNkulunkulu Wothanda wakho, umthetho omkhulu nayo yonke ithi wothanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, uthanda ngenhliziyo yakho yonke, nangawo onke umphefumulo wakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo yonke ingqondo yakho. nangengqondo yakho yonke. Umthanda ke ngenhliziyo yakho. Amen. Amen. Uyazinikela kuyena. Amen. Njengoba usukuzinikela ke kumuntu othandana naye. Amen. Uma umthanda ngomphefumulo wakho, ngokuba lo mphefumulo wakho unikela kuyena umniniwo Yes, Lord. ukuthi awuphathe. Yes, Lord. Ingqondo yakho yakhile ukuthi kube uyena ozoyigcwalisa njengoba ikhompyutha isuke iblank Amen. bese ifakwa ama-program. uNkulunkulu naye ufuna akuprogram. Ungaprogram i-TV. Inhlelo za-TV izona eziprogramayo. Amen. Funda o-newspaper zonke insuku ngabantu abagwazanayo nangabantu abahamba nqunu nalona nezemidlalo. Kodwa ke iBhayibheli awulazi. Incwadi yokuqala kuTimothi isahluko 6 verse 14. Ukuba ugcine umyalo ungenabala, ungenakusoleka, kuze kube sekubonakaleni kwenkosi yethu uJesu Kristu. Gcina yonke imiyalelo uthola ungenacala kuyona lo ncwadi mfuna verse 17. Sithola ungenacala kuze kubuye inkosi yethu uJesu Kristu umsulwa, kufanele uhlale umsulwa. Yala abacebileyo Ithi incwadi asiyale bonke abacebileyo kulelizwe lamanje, kulelizwe siphila kulona njengamanje, ngokuba bangakhukhumali. ithi incwadi awuphinde uyifunde izwakala. Yala abacebileyo Ithi asiyale bonke abantu kulelizwe lamanje abacebileyo ngokuthi bangasikhukhumezi, bangakhukhumali, bangathembeli engcebeni engemiyo, bangathembeli engcebeni engeyiyo yemali yezimoto kepha ibhizinisi. mabathembele kuNkulunkulu Kepha kufanele bonke abantu bathembele uNkulunkulu. osicebisa ngakho konke, uNkulunkulu usinika yonke inhlobo yengcebo, ubuhlakani. sithokoze ngakho. Yona kumele sithokoze ngayo kuphela. Ngokuba ukukholwa kwakho uma ukholwa ngomlomo kuphela but izenzo zakho hambe kuyona le ncwadi eJakobe sesiyavala. Amen.
chapter 2 verse 18 or verse 17, ukholwa kwakho uma ukholwa ngomlomo kuphela kuyize leze. Incwadi ekaJakobe isahluko sesibili verse 17. Yebo. Kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa mina nginemisebenzi. So omunye uthi uyathi omunye uyakhuluma ngomlomo athi mina ngiyakholwa. Asho omunye ke mina ngizokuvezela imisebenzi wena ukholwa kwakho ukhuluma ngomlomo kuphela. Ngibonise ukukholwa kwakho. Ngibonise ukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi. Ngaphandle kwemisebenzi. Mina ngizakukhombisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Kholwa kufanele kuqhamuke ngemisebenzi, ungaqhamuki ngomlomo. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle ukukholwa lokho. Namadimoni ayakholwa. Ngoba namadimoni ayazi, ayasaba futhi. Athuthumele. Ayasaba, ayazi ukuthi uNkulunkulu munye. Amadimoni ayazi ukuthi uNkulunkulu uyedwa. Kepha wena muntu. Kanti yini ayethi kuJesu Kristu? Amen. Jesu ndodana kaNkulunkulu usuzongahlulela manje uzongilahla manje sekufika isikhathi. Hallelujah. Ngokuba usathana uyasazi isikhathi sakhe. Yes Lord. Namadimoni ayasazi. Hallelujah. So amadimoni amadodana kaSathane. Yes Lord. Manje ke uma wena ukholwa ngomlomo kodwa izenzo zakho ziphambene, ukukholwa kwakho kuyize, ngokuba ke omunye uzofika ukukhombisa ukukholwa ngezenzo, akukhombisa ukuthi ukukholwa kwakho akuyilutho. Amen. Kepha wena muntu ongelutho uyathanda ukuqonda ukuthi ithi umuntu onjani? Ongelutho. Kodwa wena umuntu ongelutho uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na? Uyathanda ukwazi. Uyathanda yini ukwazi ukuthi ukukholwa kwakho ngomlomo kuphela akunamsebenzi kuyize leze. uAbraham ubaba. uAbraham nangu umngani kaNkulunkulu. Wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakhe uIsaka ngokukholwa lalela ngokukholwa sithi ngokukholwa Abraham hallelujah izwi elikhama uNkulunkulu uzolenza noma ngabe lithini. Ngokuba uAbraham wakhombisa ukukholwa kwakhe ngokunikela ngendodana yakhe, ezwe izwi limtshela ukuthi akanikele, limtesta ukukholwa kwakhe. Kwabalela kuyena lokho njengokulunga. Uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe. Angisho wezwa izwi waseyenza into ayizwayo ngezwi. Wena uyatshela kuthiwa ukufeba, yeka ukuphuza, yeka ukubulala, yeka ukuphinga, yeka uqamba amanga, yeka uhlonipha. Nokuthi ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. So uma wena ungafuni ukwenza konke lokho, ungafuni ukuya ukudaka utshwala, uthi uyakholwa kodwa ukholwa ngomlomo ngezenzo wena uyilutho. Kanye. Yes Lord. So uke uloluzana uJesu Kristu asitshengisa wena njalo uJakobe la, usitshela ukuthi uma ukholwa yenza. Kholwa wenze. Hallelujah. Amen. Kholwa yiyona yonke into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Uma lithi ke eBhayibhelini abantu abahlanganiswa uNkulunkulu akekho ozakwahlukanisa. Uma ukholwa wena uzokwenza lokho. Umvuzo okholwa ukwenza. Phela. Hallelujah. Wangeke azafuna unikela ngendodana yakhe engakholwa. Waseyinikele indodana yakhe eyinikelile nayo ukuthi ke baba nikela ngami ngokuba siyakholwa. Umuntu okholwayo wenza intando kaNkulunkulu. Iphela lapho indaba. Ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. Kupheleliswa ngemisebenzi ukukholwa. Kwagcwaliseka umbhalo othi kepha uAbraham wakholwa ngoNkulunkulu kwabalelwa kuye ukuthi ngokulunga wabizwa ngokuthi umhlobo kaNkulunkulu. Lezi ndaba. Uma ukhuluma umhlobo kaNkulunkulu ezintando kaNkulunkulu phela singaba sishumayele la uma ngayenza intando kaNkulunkulu angihlangani noNkulunkulu mina. Hallelujah. So Act 2:38 uma wena uthi ke uyakholwa ukholwa ngokomsebenzi. And yena gospel le khona kumele siyenze sonke. Amen. Zizo zonke. Hallelujah. Sikholwe ngokomsebenzi. Amen. Ukukholwa kwakho makube ngokomsebenzi. Amen. Ngoba yibona labo bakhuluma ngemlomo incwadi kaThithu. Amen. Vala incwadi kaThithu. Amen. Ivathe ibizayo. Hallelujah. Incwadi kaThithu ngisho chapter 2. Amen. Verse 15. Hallelujah.
khuluma lokhu, uyale, ukhuze ngamandla onke, ungadelelwa muntu. Amen. Hambe kule nduzana. Le. Chapter 1. Incwadi yompostoli uPaul kuThithu, sahluko sokuqala, From verse 15. from verse 15. Kwabahlanzekileyo konke kuhlanzekile, Kuwona bonke abantu abamsulwa enhliziyweni zabo, konke kumsulwa. kepha kwabangcolileyo nabangakholwayo Labo abangcolile nabangakholwayo, labo abakhuluma kakhulu ngemilomo yabo, akukho lutho oluhlanzekileyo, ayikho into ehlanzekile kubona. kodwa kungcole ingqondo yabo Ingqondo zabo zingcolile, nonembeza wabo, inhliziyo zabo nonembeza wabo konke kungcolile. bavuma ukuthi bayamazi Bavuma uNkulunkulu, ngemilomo yabo emkhulu, kepha bayamphika ngemisebenzi kodwa ke yabo, ngokwezenzo bayamphika uNkulunkulu. bengabenyanyekayo, Nina eniphika uNkulunkulu ngokwezenzo, bengabenyanyekayo, ngabanyanyekayo. abangalaleliyo, Anifuni ukulalela, anifuthi yinenye. nasemsebenzini yonke emihle, Yonke imisebenzi kabasizi emihle lutho. yokuba nomusa, yokukholwa ngokwezenzo, anisizi ngalutho. Nimfeketho nje, nimpuqapuqa namsebenzi. Amen. Act 2:38. Incwadi izenzo isahluko sesibili, Yes sir. verse 38. uPetru wayesethi, uPetro esethi, phendukani, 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 yilowo nalowo ilowo nalowo abhaphathiswe abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu, kukho kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa senamkeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele, ngokuba isithembiso ngokuba ngesenu nesabantwana benu, nabo esabo bonke. bonke abakude, bonke iNkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Waqhubeka Wafakaza nangamanye amazwi amaningi, wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So uma ufuna wena ukusindiswa ngokupheleleyo nangendlela iBhayibheli lisho ngayo, wena uzaphenduka mase uhlabekile enhlizweni yakho, bese uyabhaphathiswa egameni likaJesu Kristu kuphela. Ilona gama lokubhaphathiswa elikhona eBhayibhelini ekuthiwa abantu babhaphathiswe ngalo. Emva kwalokho uyobe sowuthola isiphiwo sikaMoya oNgcwele, emva kokuthethelelwa izono zakho. Amen. Amen. Ngokuba lesithembiso sibekiwe phansi. Yes, Lord. So uma wena ufuna ukubhaphathiswa, inamba siyayishiya. Inamba ithi 066 566 9245. So iphinda 066 566 9245. uJesu Kristu inkosi nomsindisi manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, musa wenkosi nothando. Siphinde sibonane futhi ngokuzayo inkosi mayivumile. Amen. Amen.